Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela wawesizwe bawujabulile. Ngicabanga ukuthi sekuze kwafika lethuba leli benihleze nilifuna. Kunabantu abaningi abafuna ungena kwa gossip ukuthi kuhlejwe ngabo nabo. Bafuna ukutrenda, bafuna into ezinokwenza no actor nokucula. Uyakwazi ukucula kancane? Yep, nguyena. Okay. Namhlanje sicele kwimbumba casting agency ukuthi ake irelease oyedwa abasebenzi noma abantu abane-affiliates khona bake bazosichazela kancane nje ukuthi kwimbumba casting agency ukuthi yini eyenziwayo if ikhona mingasekho pho basasebenzelana. Akubingelele baba usitshela igama ukuthi ubani. Alright, igama lami nginguSiyanda Nkosi AMN. Ngiyumculi, graphic designer, actor. Yes. Usiyanda Nkosi AMN noma APM? AMN. Oh, okay. Yeah. Okay, mkhulu. IMBUMBA casting agency ikuphi seGoli seCape Town ikuphi? Well, it's based in Durban, but ikhona eGoli, Cape Town, Ulundi, and yes, it's all around South Africa actually. Casting agency, nithi casting agency neyini nenzani? Well, masikhuluma nge-casting agency, sikhuluma ngani nge-agency edila nama-actor. Sikhuluma nge-agency edila nama-actor eqasha abantu. No, eqasha abantu. Efaka abantu, evulela abantu ama-opportunity. Yabo, evulela abantu ama-opportunity kuma-productions aphezulu. Ekwazi ukuthatha umuntu imfake lapho imthathe imbeke lapho adinga uba khona. Because if uyi-artist nje uyi-actor ehambelayo nje without i-agent, endaweni eziningi awukwazi ukungena. Nina kama-services are-effective umuntu oqala ukuyibuka lento, services that are rendered by IMBUMBA kubantu asuke sebefike khona? Yes, of course, we have a lot of services. Sinama free classes, free acting classes. Leo nto uyithola indawo kuma-agent amaningi uzuyithola. Free acting classes. Uthola free Z card. Uthola photo shoot yamahala, professional photo shoots. Free, everything is free. Okay. Who are you targeting? Well, it must be South Africans with criminal records. Who are you targeting? Well, we are targeting not just South Africans. We are targeting all kinds of people, but not people with criminal records. Why now? No. A criminal record first thing, inomthelelo omubi egameni lomuntu. Mayinomthelelo omubi egameni lakho nathi sikuthathe sikufake under our wing, which means lo mthelelo omubi uzosuleleka nakuthina, which means the agent will have igama elibi lokuthi hawu nani senilo konje nivulela abantu umdlwenguli or umbulali i-opportunity yokuthi abe umuntu oright na empilweni. How are you doing that? Mkhulu, kunomuntu othi anginawo matric ngifuna uku-actor anginazi incwadi zokushayela, nithini kulo muntu loyo? Well, acting is not about matric or incwadi zokushayela. Khona umuntu wagcina esikoleni kwa grade 2. Akwazi ukuthi imi-act ise-driver? No. Joba kuthiwa i-acting. Akudingi ukuthi aza-drive ngempela laphana. Khona nalento okuthiwa ama-stunt double. Lapho esithatha khona umuntu ofana nawe exactly. A-acte, enze into ibizokwenziwa wena. But in the end, kuvela ukuthi wena kade wenza lo nto le. Yes. Okay. You got something to do with Z-card. Z-card ngakwazi ukuthi ngibe nayo ngakaze ngibe casting agent. Well, I'm really not sure about that. I don't think so. You really have to be in a casting agency. Free photo shoot. Ukhuluma ngani yonto? Well, ama-production amakhulu, amaningi, not just amakhulu ngoba ngisho nala amancane asafufusa. Mayifuna ukubona umuntu, mayifuna ukubhuka umuntu, adinga isithombe esi-professional. Not just isithombe esishuthwe ngefoni. What do you mean professional? Ngine-app inesithombe esine-clear app, even umjondolo wami unjalo kodwa ngiyakwazi ukubeka ishidi ngapha, ngithi ingane esekhaya ngishuthe. No. Asidingi leso sithombe leso. Sidinga isithombe esishuthwe umuntu okwazi ukushutha, umuntu owazi ama-angle a-right. Yes, sidinga isithombe esi-professional, esi-perfect, esishuthwe ngecamera ene-quality enhle. Sikhuluma ngomuntu ofuna uku-actor, ufuna ukwazi ukucula, ufuna ukwazi ukudansa, akuyichaza wena lento? No. Awudingi ukuthi uzokwazi ukucula, ukwazi uku-actor. Yabo sesikhuluma nge-artist lapho wena
moyi act ungaba nje i-actor ungakwazi ukucula ungakwazi ukudansa ungakwazi ukuthini ungakwazi lutho nje but mowazi i-acting yakho nje and passionate uthanda into yakho yabo ikwena egazini you good. Okay. Uyakhuluma esikoleni okwavela? Of course ngiqedile ku-matric ngidlulile bengifunda eSavannah secondary Savannah Park secondary. Ugcine secondary? Ngidlulele ngise-tertiary manje. Ngise-tertiary. Wenzani tertiary? Wenze nursing? No ngenze IT. Awu uyabona kahle phela. Ekukhuleni kwami ngikhule ngazi ukuthiwa i-nursing yabantu besifazane yabo. Cha phela ungabe i-male nurse bese sishisa inyama sibuza ukuthi siri izinto seyishintsha manje umuntu ngoba sekhulile yabo. So ahlahle lo thando lalahleka kudala ngisatshela ukuthi hayi nurse wabantu besifazane lapho mhlawumbe owesilisa ngaba udokotela. Umusho umuntu wesifazane uyi-male nurse uthini ke? Enye ngiqakeka. Awu. Uzakubuza ukuthi ukuthi ngiyabelethisa. Okay, mkhulu. What makes ama-actor amaningi? Uthola ukuthi kade actor simazi simbona yonke indawo ku-Verse TV mina ngiyibuka kakhulu. Ebonakala ku yonke indawo. Siyambona mase sibona naye ekwamukile lana ko-workshop, ko-park station eGoli, esedihluphela nje kokonyanga 100 esihambe ecela ukuthi abantu abamuphi imali. Kwenzekani? What makes them fail? Well, that's a great question mkhulu. Into efailisa ama-actor. Into efailisa ama-actor, i-actor kwi-acting into engakutshela yona ukuthi kuholwa kamnandi if uthola umsebenzi omuhle. If uthole nje i-role kuholwa nje kamnandi kwa-acting. Imali ikhona. And because of leyo mali leyo abantu bavele bagula. Kuyaba i-actor usuyibona ihamba okonka, ihamba oyadini, ihamba obani. Dila notshwala obubizayo. First thing modila notshwala obubizayo imali yehla. Secondly, utshwala bubodwa nje buyasehlisa status somuntu. Umuntu aphenduka isidakwa, angene nakuma drugs, yabo. Konke lokho kuyakwehlisa kwenza ukuthi ukwamuke. Hayi phela udla i-drug enga-actile. Yini manje ungena phela uma ezijovela endlini yakhe mase yaswish. Uyacabanga unikwe i-script, in most cases unikwa i-script kwa-acting awunikwe i-script 3 weeks. Kuzobuza usi-actor mhlambe in 3 weeks time. No. Unikwa i-script mhlambe namhlanje kuthiwe lonto uzoyi-actor kusasa. So uyacabanga mawuzofika endlini sikunike i-script namhlanje ukuthi lento kuzomela uyistudishe kahle ufike la usuyimasterishile ngakusasa wena uyafika uyasijova laphana ngama drugs uyaphuza kuyaphela ngawe uyafika kusasa awazi lutho. Into kuzomela iyenze phela i-production ukuthi kuxoshe. Angithi wena uthatha serious umsebenzi wakho. Yaxosha uyakwamuka phela yonke into empilo yakho. Ukuthi iyo lento esibona ama-text hayi ukuthi amabulawo lento esibona ama-actor ke esegcine sephupha nje. Khona baba ngingasho namabulawo akhona. Namabulawo akhona ngoba kwa-acting angifuni uqamba amanga siyadlelana umona. Angeke ngithi ngikwi-agent eyodwa nawe ngikubuke sikhula sifunda sobabili kuyaba wena usuqashwa kuzalo. Yabo lapho lokho kuzoshiya isilonda enhlizweni yami. Makushiya isilonda sengizofuna nami ukuthini ngikwehlise ngikuthobe. Yabo ukuthi ayibona. Kukhona lesisho esishiwa amaZulu kuthiwani kophela sofana isisho somona leso. Mkhulu, politics and acting. Ithini into? Ngiyakwazi ukuthi ngigxila kakhulu eqembini lami engilithanda kakhulu mekuyi-ZGG, ngiqume nayo mekuyi-DDM, ngisupport yona engi-active iskiphe ngisigqoka ngaphansi bese ngikhumula kufuna zivele. Ithini into acting and politics? Acting nepolitiki ahlangani. Acting and politics doesn't mix at all. Actually, artist, whether you are a musician or whatever, fame and politics doesn't mix. Fame and politics doesn't mix. Because if you are famous now and siyakubona u represent EFF ku campaign ethile. Ubuye ukhumbule phela ukuthi mawubukwa abantu abakuthanda abalandeli bakhe akubona be-EFF kuphela, akubona be-ANC kuphela, akubona be-DA kuphela. But umhlaba wonke, i-South Africa yonke. But mase sikubona wena ugqoka iskipa se-ANC, mina ngiyi-EFF. Inhliziyo yami yaqala ibebuhlungu ngikunyanya. Shit kanti lokho kudraga down as an artist. Ngifuna singenelana uyi-artist, umculi, ubiziwe
ukuthi uzo perform stage iqembu elithize i-TTC izo campaigner ijike ingawini kwini opposition party kwenzekani opposition isazophinda iqashe hayi lutho awekho amathuba sikubonile nje urepresent i-TTC laphana sikubonile urepresenta i-DA laphana sikubonile manje thina sokuqasha kanjani kusho phela uzobe udlala uphixi ke manje kuyaba this year ukwi-DA next year uzo-represent ANC the following year iphixi phela lela siqashe ingakho ke kusho lento ayihlangani got to be careful ukuthi if ubizela into efana lezo ukuthi imileage oyihamba indawo ngana you have to be careful challenges abhekene nabantu abangama actor why banawo ama challenges if ekhona imaphi ngoba kuyenzeka uhlala kwamhlabele ngani kufuna uhambe uye kuma audition eCape Town uzohlala 3 days lapha khuluma nami well njengoba umention umhlaba uyalingana awuthe ngistike kuleyo point yabona asithi uhlala kwamhlaba uyalingana and isimo asikho sihle ekhaya by isimo I mean financially yabo ukwi agent uyabhukwa mhlambe eCape Town kumele ube seCape Town mhlambe njoba kulwesibili namhlanje kumele ube seCape Town ngolwesine khona ishoot oyenza lapha awunamali awunalutho lonto le iyakuvimbezela endaweni ey'ntweni eziningi nasey'ndaweni eziningi kahlahle i-background ye-artist i-background i-big challenge kuma-artist i-background usho ukuthi ekhaya funa babe ne-financial muscle ngoba eCape Town amhlabele ngana lekho ibhasi le-Cape Town funa usuka amhlabele ngana nge-taxi uze e-Durban station ufike e-Durban station ugibela ibhasi e-Cape Town ufike e-Cape Town uthola ihotela ozohlala khona 3 days uzohlala kulona ukudla lana u3 days futhi lona uzophila lana so konke lokho kudle ephaketheni lakho ubukhumbula ukuthi phela wena uzuyona i-established artist usayi-artist esakhula so konke lokho kuzodla ephaketheni lakho so kunzima kakhulu i-challenge le which means umuntu othi kune-artist afuna ukuli-adopta alikhulise yena osomabhizinisi what is your advice do you advise ukuthi osomabhizinisi ba-invest kuma-artist ukuthi fana ndodakazi noma ngabe uyaphi ngitshele I'll find everything till you fly on your own uthini umuntu onjani noma abangacolisa imali yabo ba support ama-artist yes please ngiyawacela vele ngiyabacela osomabhizinisi ukuthi ba-invest kuma-artist siyalidinga uxhaso big time siyalidinga uxhaso big time and masikhuluma nge-investment so sikhuluma ngento esazobuyela back kuwena sikhuluma ukuthi yapha i-investment so now uyazi njengo-businessman njengoba u-investa kumina of course you will get something back so please invest on us ngoba siyalidinga uxhaso mkhulu yes ngiyasuka la ngi-artist ngithola umuntu ozongi-adopta umuntu ozongi-adopta uzobuza kumina ukuthi njengoba uthi niyegoli nihamba nini I need to know nihamba nini take note amahhotela ayibiza nge-weekend yes nihamba nini sihamba ngolwesine sobuya ngomsombuluko obvious i-rate engolwesihlanu umgqibelo nesonto ayifani nomsombuluko nesibili nesithathu yabo ngeke ungitshela ukuthi ihhotela lokuthi ile 1000 rand ngolwesibili nangomgqibelo 1000 rand because ihhotela lidayisa ngama-spaces the more ama-room ebiza encipha the more ama-room ebiza nje egoli idinga malini in estimation mkhulu I would say around 20 or 30,000 or 40 or 50 because what we are talking about la sikhuluma ngani lana sikhuluma ngokusuka la eThekwini uye eGoli that's transport imali yebus fare suka lana eThekwini imali yokubuya mawusufika eGoli usuka emhlabeni ngani ayikho ibhasi usuka emhlabeni ngani eGoli okay sikhuluma ngomhlaba yalingana alright so masikhuluma ngomhlaba yalingana we'll talk about ibhasi esuka kwamhlaba yalingana ize eThekwini ufika eThekwini from eThekwini kuthathe ikuse le eGoli mawufika eGoli ke as an artist i-artist kumele lihlale liphephile ngaso sonke isikhathi angeke libele lithatha amabhasi aseGoli nama-taxi aseGoli kuzomele liqashe ama-Uber yes uzoyikhokhela ngoba uzosho phela uyi-artist angithi unayo i-Z-card cha phela i-Uber ayinandaba ukuthi wena uyi-artist ubani ubaba uba umkhulu likhulu kangakanani igama lakho i-Uber lidila ngemali so basically leyo mali izophuma ephaketheni le-artist awusho ukuthi ngowenze free shoot leyo mali izophuma ephaketheni le-artist so low artist asithi yohlala about 3 or 6 days lapha low mali ye-Uber nje izoyidinga strong and besides i-Uber lapha ezolala khona ihotela it needs to be a classy hotel not
it doesn't need to be a classy hotel, but i-hotel eliphephile. Kuzodinga ukukhokhelwa lapho i-room. And njengoba sazi ke amahhotela ke ama-price range ama-room ayashintsha. Why ishintsha manje nishintshiswa ba? Well, it goes according to ukuthi ama-room available ngaleso sikhathi mangakanani ngalelo suku. And ama-price range ashintshiswa yilokho. If there is many rooms available, i-price range izokwehla. But if there are less rooms available, then i-price range iyanyuka. Ukwalala hotel? Day to day of yes. Okay, qhubeka ke mkhulu. Yeah. Besides ama-hotel and the transport, we also have i-clothing. I-artist malibonakala ku social media kumele libonakale ligqokile impela into ezo-attracta i-viewer. Yabo. So i-artist kumele liye ko-sentini. Because ayikho inkampani mhlambe for example uNike uAdidas elirepresenta elizoyinika nje impahla nje elizoyisponsorisha ngeimpahla so kuzomela liyikhiphe ephakethini lo mali leyo yokuthenga lezo impahla lezo impahla futhi ezicacile ekuzobonakala ukuthi no yabona manje Babu Dokotela. What about security labantu abazombodyguard laphana bazomcharge nabo ngoba uzoba nje mhlawumbe izcard asho ukuthi hayi bafuthi ngikade nje kodwa ngisawenza free shoot uchazela security yakhe. Well, security yonke into kuzomela iphume kwi-artist ngoba lana sisakhuluma ngani nge-upcoming artist not an established artist. Sikhuluma nge-upcoming artist. Yonke lonto kuzomela iphume ephaketheni lakho wena artist leyo security le. No one will just come and guard you for free. No, it won't happen. Cool. Music and yourself nihlangana phi? Well, mina mkhulu I started music back in grade 6. Ngikhula nje music bekuyinto nje engiyithandayo impela. I started music back in grade 6 and then wayexwa yini? Angayeki ngisaqhubeka. Uyaqhubeka? Ngisaqhubeka ngikumusic impela ngiphusha strong manje. Strong and umusic wami uyaqala uyasabalala impela. Utholakala kanjani? Well, yatholakala on all streaming platforms. I'm talking about YouTube. Bazobiza abantu bebengena lapha emasayithini. Igama uSiyanda Nkosi AMN. Siyanda Nkosi AMN. I am a verified artist. Ku YouTube uzobona nje verified. Even if you search on Google, ungisearch nje ku Google, ngizovela lapha Siyanda Nkosi AMN. Siyanda Nkosi AMN. Yes. And then kuzobe sekuyivelela nje ukuthi Siyanda Nkosi AMN musical artist. If you want to play my songs, uzoyithola ilist yayo yonke ama platforms ongayidlala kuzona. For example, Spotify, SoundCloud, YouTube, everything. Yes. If ungifuna ukuthenga laphana ngo-download well price yonke into ikhona laphana. For example, go iTunes, Apple Music, it's all there. It's all there. Okay. And you can also download it for free if umuntu ongena mali. You can also download it for free. For example, kulama websites lawa like Kochubedi and all that. You can download it for free then. Okay. Kunomuntu ofisa ukufonela ezo okuningi ngawe, kunomuntu othi ufuna ukungena kwi-acting, kunomuntu ofuna ukungena even ku-music itself. Ofuna an established or a trusted casting agent, not agents ezofundela namantombazane or ukuthi cast. Ithi number bangakuthola kuyona. Well, the number bangithola kuyona it's 068 325 4497. 068 325 4497 or phone me on 073 88 78 607. That's my home cell number. Okay, yes. Okay. La eThekwini IMBUMBA casting agent ikuphi nendawo? Is at 320. A building at 320, yes. I-320 iseThekwini noma ngaphandle eThekwini? 320 ila phakathi neTheku la ngaku-West Street njeni. La ngaku bayayazi abantu lo Billet. Bayazi abantu abaningi bayazi. Uma ngiduka ngabuza kuphi? Well, mawuduka you can check it out on kwilokhunja kwi-map, kwi-Google Maps or West Street njena lapho ngako Shoprite. Ngibuza 320 ngibuza. Ubuze nje 320 komama lapha ematafuleni bazokukhombisa. 320 yindlu encane itafula yini? Masikhuluma nge320 sikhuluma ngebhilidi elikhulu baba. Ngebhilidi elikhulu and famous. Yes. Obe mhlawumbe nisenzele emzini umuntu enobiza 320. No. Oh, it's okay. A building, it's a business building. It's a business building. Yes. Okay. Kunendawo kuthiwa workshop eThekwini. Mase ngise workshop kuyabonala 320 noma yes, sekude. Kuyabonakala kuseduze kakhulu. It's actually phesheya kwase workshop. Uwela nje umgwaqo
320 lapho. 320 lapho. Yes. Okay, nice. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi kubantu aba-interested abangekho eSouth Africa, abangekho KwaZulu-Natal, aba-interested ku-download music wakhe. Ngicabanga ukuthi nawe-ke ose-Oxford in UK usungakwazi ukuthi uthole New Zealand, uzokwazi uthole Christchurch New Zealand, uzokwazi uthole music wakhe. Sithatha kakhulu abantu abaku ma-islands bazokwazi ubalela music wasekhaya. It's hip hop but inalento enoyidingayo. Abantu baseJamaica ngithi abakubangene babone ukuthi ukhuluma ngani. California we are targeting nina kakhulukazi nabantu base-island ukuthi angenizwe ukuthi is young, is vibrant and then he knows the story and then wow, Babu Dokotela babesizibawujabulisa. Siyabonga.